umacingwane akukho akwaziyo ngokusebenza kwami ngoba mina ngisebenza neNsika Yethonga kuphela. Bengisebenza neNsika Yethonga kuphela. Angazi-ke ukuthi-ke ukuphila kwabo bebeyaye bexoxe izithu-ke njengoba uzwakale umacingwane ekhuluma kamile ukuthi siqhathwa umshibe noma siqhathwa indaba yokulobola. Mina bengikuqabuka-ke lokho uma sengithola kuleya khona. Ngikuqabuka kanjani-ke? Sixabane ngomhla ka-25, kulezo insuku 23, 24 kube ilanga lokuhlukana kwethu kube umhla ka-25 Disemba 24 ebusuku kuzosa kube umhla ka-25 okuyila esagcina khona ukusebenza nokubonana kwethu. Angisafuni-ke ukuthi kube uMenzi oqhamuka nempi noma nokukhuluma okuzokwenza ukuthi siphikisane. Angisenayo inhloso ukuthi siphikisane neNsika Yethonga. Akakhulumile angikholelwa kikho, akulona iqiniso. Anginayo futhi inhloso ukuthi ngibhidlize noma ngimbeke kabi. Nginesizathu sokuthi-ke bafowethu uMenzi nimthande equla nathanda umculo wakhe. Anangamazi enolaka, anangamazi ayilento atholakala eseyiyona. Ngilapha-ke nje ukuzoyithoba ukuthi ngicela uxolo ekutheni ngikhulume ngaleya ndlela engikhulume ngayo. Angixolise ukuthi silungisa izinto noNsika Yethonga. Ngixolisa kubantu abathanda umculo kaMenzi nabantu abebembuka uMenzi bengasho lutho, bemthanda bengasho lutho. Ngoba uMenzi animthanda ngethuka inhlanga. uMenzi nizange futhi nimthande ephikisana nabantu. Benimazi uMenzi ethule kodwa lokho ebenguveza bese kuyisikhathi eside njengoba besiqala ukusebenza ngonyaka ka-2020 la size saba nesivumelwane khona. Ngicabanga ukuthi 2021 manje ngo-2022 isivumelwano eserious ngempela. Singakhuluma ngecontract. Okuyisizathu-ke kimi ukuthi ngempela ngizoxolisa ekutheni nginibangela umsindo ngenze lokhu eningangithandelanga khona. Bafowethu ngiyaxolisa nje kakhulu kulokho. Ngiyashweleza ngifisa neseke uMenzi ngeqiniso nalaba bebemsiza uMenzi bekhuluma okungamagama ababheka kuNsika Yethonga. Ngicela ukubaxolisela bangithethelele, ningithethelele nani ngixolise kubantu abangabahleli bemicimbi. Ningixolele ngokukhuluma ngibambeke bakwethu. Ngiza ngemuva la ekutheni ngingakhuluma ngikwazi ukukhuluma kodwa-ke okubalulekile kunakho konke ukuxolisa nakubahleli bemicimbi emicimbini ebengingatholakali kiyo. Ngithole emva kwesikhathi mhlampe senginamabala uma ngabe ngithi ngiyalandela ukhonjwe kumphathi kukhonjwe kimi. Ngicela ukuthi ukusuka namhlanje wonke umsebenzi kaMenzi uzomelwa uMenzi. Uma unesidingo sokukhuluma noMenzi kunenamba kuleli page eno50 lapha ekugcineni ithi 0838669950. EkaMenzi leyo namba. Ngabe uMenzi umqasha ngokomsebenzi, ngabe uMenzi ufuna ukukhuluma naye noma yini, ngicela ukuthi uxhumane naleyo namba. Benginenhloso-ke ngokuthi ngikhuluma indaba kani ngenzi live. Bengifisa ukukhuluma konke okungiphathe kabi kodwa ngoba anginayo inhloso yokuthi uNsika Yethonga ahambe noma sihlukane sinegama elibi lokucabanga. Ngicela ukuthi kwehlele mina enzansi ngingakuvezi okuningi nokunye nokunye. Into enginiphathele yona umshibe lokuthiwa-ke wasiqhatha. Ngimphethe-ke uzokhuluma yena akakwaziyo ahlambuluke ngasesayidini lakhe, mina ngisale ngendlela engiyibeka ngayo. Naye futhi angimdayisi umshibe ukuthi mazini njengomuntu onjani. Kodwa mina ngenzele ukuthi ngoba angisasiphasisi isinqumo sami sokuthi ngingayeka ukucula ngenxa yezigameko lezi. Batho uMaskandi-ke ikhathi bengu-welcome-ke emculweni kunje. Kusho ukuthi-ke bayayazi lempilo. Nedi-ke bekungelula ukuthi bangithiphise noma bangitshele ngoba bebazi indlela engiphila ngayo naleya ndoda. Kuvele mina mangabe ngiphila nomuntu so ngizophila iqiniso. Uma ngabe futhi ubuke wakhuluma kabi ngizomtshela ukuthi ndoda wazini lana. Kodwa-ke kungihlulile-ke lokho noma kusehlulile-ke ukuthi kufike lapho ngoba namhlanje sihlukene, womunye ubhekele womunye ubhekele. Ngenzela ukuthi-ke ngingavezi amabala kaNsika Yethonga noma ngingavezi ububi bakhe, ahambe ngendlela akahamba ngayo. Akanakho okwakhe enginakho okwami. Angazi nganibekela kanjani. Ngicela nje ukuma lapho kwamanje. Okunye nokunye ngikukhumbulayo
ngizophinde ngikhulume ngaphambi kokuba sivalele live. Njengamanje ngicela ukuthi ngifake ubaba uMshibe loku uyena ozwakala kule ozwakala ukuthi usixabanisile akhulume lakhe isayidi azendlale kini nimaziko ukuthi uMshibe ubani, uMshibe wenzani empilweni kaMenzi. Ngicela ukuthi baba uMshibe usondele nje uzoyichazela konke. uMshibe uzokhuluma kusuka kuye, akukho mina ngithe uMshibe ukusho. Uma ngabe futhi ekhuluma iphutha ngiyazi ukuthi bakhona abantu abayirekhodayo lento, nanini iyohlezi ikhulunywa. Ngiyazivikela kakhulu bakwethu, ngiyaxolisa ngenzela nokuthi-ke abantu abebesenesifiso sokusiza uMenzi ngicela baqhubeke nokumlekelela emsebenzini wakhe. Angiyona lento engitholakale sengiyiyona.